Asibingelele kakhulu ababukeli kwizindawo ngezindawo zahlukahlukene umntaka Mdunjana lo ubanele badunhlalo nje lokuhlala ekhaya. Sikhona la kwiFuze Entertainment TV Indumiso Unplugged episode 2. Siniphathele ke namhlanje umntaka Mhlongo uSibusiso Mhlongo. Sizothi nje ukuncokola naye sike sizwe ukuthi lensizwe ehlabelela kangaka Nkosi yami ivelaphi ihlalaphi kweyiphi indawo kwayona idila nani empilweni yayo. Mntaka Mhlongo siyakubingelela. Asithathele ithuba sibingelele sibingelele nababukeli egameni kaJesu siyabingelela. Amen. Umhlongo nje uSibusiso Mhlongo ubani? Mawungatshela ababukeli emakhaya. Umhlongo uSibusiso Mhlongo uzalelwe endaweni yaseBhobhoyi wakhulela khona nje ufane nabo bonke abafana nje abakhona endaweni kodwa ke kwahamba wase etholana noNkulunkulu. So ngihlalile eBhobhoyi ngafunda endawo eSister Jones ngazofunda eMdlazi ngafunda khona ngebhadika angisiqedanga isikole ngenxa yezimo ezahlangana nami endleleni. Amen. So ke ngaqhubeka ke ngase ngihlala ekhaya ngase ngifuna amatoho ngasebenza ngasebenza kuyinto yeministry ke yokukholwa waloko uNkulunkulu ke ehamba nami ke kwaze kwafika lesikhathini sokuthi ke ngizibone ngumuntu ohlabelelayo. Amen. Ongakuba ke uma ungabuza lapha endaweni yaseBhobhoyi nje general ubuza umuntu wakhona ukuthi indaba yami okuhlabelela yafika kanjani bangakutshela. Uzomangala ukuthi ukuhlabelela kwamhlambe kwaqala nje ngokuthi ngake ngiphume lapha ekhaya kaMhlongo nginyukele kunentaba ebizwa ukuthi umtengwane lapha eBhobhoyi enkulu. Ngifike ngihlale khona ngivele ngihlabelele kudume lonke iBhobhoyi leliya. Kulalelwe mina nje ngihlabelela kusho ukuthi ke lento kanti yakheka ngaphakathi kimi ukuthi no ngumuntu ozogcina ehlabelele ebizwe endaweni. Siyabonga kakhulu Mntaka Mhlongo. Ukubabona abantu bedumisa amacala namacala nendawo eziningi okusokwazi hamba. Kuwena isho ukuthini indumiso? Indumiso kumina ngokuyiunderstanda kwami la ngokuyazi kwami kukudumisa nje uNkulunkulu nokuxhumana noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu iyona nto akwazi ukuyilalela kahle ngathini iyona nto eyimpepho akwazi uNkulunkulu ukuzwa kahle. Yeah. Iyona nto nje eyimpepho ethunqayo uma kwenzeka nje uma udumisa nje udumisa uNkulunkulu ufana nomuntu obasile impepho ethunqayo. So iyanyuka ezulwini bese iyabuya ibuye sekukhona nje izinto nawo uzibonayo ngoba ukuhlabelela kukodwa nje kuyamphilisa umuntu. Glory. Njengoba nje sibona la eNingizimu Afrika or elizweni lonke umhlaba wonke jikelele uthola amanye abadumisi bayadumisa but abasindisiwe. Wena ngabe usindisiwe na? Or insindiso and futhi insindiso kuwena isho ukuthini insindiso kuwena? Uma ungabheka into okuhlabelela esikhathini thina sisaqala ukukholwa sayifica abantu ukuhlabela bekwenza nje ibhizinisi befuna imali kanti ngokomthetho into okuhlabelela iyadlula ekutheni ufuna imali kodwa isekutheni wena uphendukile uyazana noNkulunkulu. Uma ngibuyela kumina ke mina ngathe ngiqala ngisindiswa ngithola uNkulunkulu nje ngingena ebandleni for usuku lokuqala ngingena ebandleni ngangena ngathatha imic mina ngadumisa ngoba kwakuubizo lwami ukuthi vele ngumdumisi ngoba nje kade ngishilo ngithi ukukhula kwami nje ngikhula ekhaya ngikhule nje ngihlabelela la kumnandi abantu baphumele eminyango lapho eBhobhoyi babukele mina kanti kuyinto le uNkulunkulu azophinde futhi ayiveze sengifika ngaphakathi ensimini yakhe. Kanti ubukwa nje kade ubukwa nje.
yeah indawo sePopo yonke bayangana Yaziwa ukukhuluma ngoSibusiso Mhlongo ukhuluma ngomuntu ohlabelelayo. Uma ufuna mina nje Popo awuzuzu ulokufundisela umuntu nje ufuna uSibusiso Mhlongo noma uthi ufuna uNjomani uzongithola nje kalula ngokuzobe khona kuthiwa naka kaNjomani. Shuthi noma ngaqhamuka ngishaya inothi nje uzove uqhamuka uNjomani. Uyaziwa uNjomani. Siyabonga kakhulu. Awuneminyaka emingakhi ke usindiswa wemntaka Njomani? Noma ngeke ngisakhumbula kodwa ngasindiswa mina ngo98. I think ngangifunda u grade 7. Yeah. Ngaleso sikhathi ngisafunda lapha eMdlaze primary. Wezwani nje kwenzakalani nje? Ngalolo langa ngiyakhumbula ukuthi ngaphakamisa isandla kodwa uphaphama kwami ngaphaphama sengiphaphama phansi nje sengilele phansi kade ngibhoquza. So ngama ngeenyawo ke umfundisi owaye kade engikhethisa inkosi ngasuma nginika imic wathi uthi uNkulunkulu wena uzoba umdumisi and uzodumisa iSouth Coast yonke nangaphandle. Ngabamba lonto ngaqhubeka nayo until kuzozoba namhlanje njoba ngisadumisa namanje. Siphethe balaleli babukeli umntaka Mhlongo la uthi kadwa ayibamba usadumisa namanje malibonga igama lenkosi. Siyajabula ukuzwa lokho umntaka Mhlongo. Ekusindisweni kwakho kukhona la kwaqhuzwa khona endleleni and futhi kwakutheni kwenzakalana? Kukhona la engake ngathi ukuqhuzuka khona noma ngingaphumanga enkonzweni. Kodwa ngaqhuzuka ngoba ngashawa ilife. Ngaphuma ngacabanga ngiyakhumbula ukuthi ngaphuma ngaya eThekwini ngisuka lapha eBhobhoyi. So uma ngifika eThekwini ngizofuna umsebenzi ngawuthola umsebenzi. But ukuthola kwami umsebenzi azange ube wodwa ngagcina senginengane endaweni yaseThekwini. So but nalapho futhi ngangisabambelele eNkulunkulu kwabanje ukuthi ke phela kwakukhona amanidi ayefunakala efuna ngibe nawo. Yazwakala mntanga. Yes. Uke washintsha amabandla ekuhambeni kwakho kwendlela yokukhonza njengoba usindisiwe. Uke wakhonza emabandleni ahlukahlukene and yini ebeyidala mntaka Mhlongo wenze lokho ushintshe amabandla if kuke kwenzeka washintsha amabandla? Ungasinabela nje unabele nababukeli ukuthi kwakuyintoni imbangela? Yes. Ngenhlanhla uSibusiso I think washintsha ibandla eli1. Ngiyakhumbula ukuthi ngangisonta elinye ibandla ekuthiwa iDivine Christian Church elalapha eBhobhoyi. Laliphethwe umfundisi uNgwazi oswashona ongasekho. So ngenxa ukuthi wayesengasekho nebandla lingasa exist. Ngaphuma khona ngenxa lokho. Not ukuthi mhlambe kwakuukuthi khona izinto khona ezingangiphathanga kahle, but kwaba ukuthi ibandla alisa exist alisahambi. So ngaphuma khona ke ngase ngiyongena la ngikhona njengamanje. Njengoba uhamba ke ngiyathemba ababukeli bakuzwa kahle. Njengoba uhamba ngamabandla wemntaka Mhlongo Njomani mfowethu, yini oyibonayo ehlukile emabandleni, ibandla nebandla olihambayo, yini ehlukile nje oyikhayo mhlambe la ufika khona? Mhlawumbe into engiye ngiyibuke noma sikhonza simabandla kodwa indlela esikhonza ngayifani. So uma ufika ebandleni ufika khona mhlambe kunento okudumisa, but into okudumisa khona uthola ukuthi ayinayo lento ukuthi babe no ngathini babheke izibhalo kakhulu, but babheka izinto eziphathekayo. Lento yenza ukuthi nabantu abathi babizo uNkulunkulu bangabonakali. Because masikhuluma ngokuthi nje khona umuntu ohlabelayo noma oshumayelayo, lo muntu usuke akheke ebandleni. So uma ebandleni kubhekwa kakhulu amanitha abantu noma into abayidingayo, kubhekwe kungabhekwa lento engaphakathi ebandleni ezokwazi ukusiza abanye abantu, ngoba abantu bafuna into ezophuma ibasize, abamfuni kodwa uJesu. Amen. Ngiyathemba ukuthi sibayezwa lapha ababukeli. Kunento ke eke yaba umkhubana lately ngingathi esikakhulu thina abantu abakholwayo
yokuthi kube nokuhlukumezeka kwabantu besifazane nezingane into kanjalo bathi GBV ne gender based violence kudalwa yini lokho uma ngabe ngingangena lapho into engibukile nangiyibhekile uma ngisabeka ubuka loso simo abantu abaningi balimele uma belimala badinga indawo abazophiliswa kuzona manje umuntu mayefika esontweni ufika esontweni ethi uzophila afike esontweni alinyazwe mo manje uma efika ke esontweni elinyazwa mo abesephumela ngaphandle mayefika ngaphandle afike ngaphandle izwe livele limuhle so umuntu mayehlele endlini ke ehleli yedwa engekho omunye umuntu ebuke udonga into ayicabangayo ucabanga into eyodwa ukuthi into ekufanele ayenze yinye nje ukuthi yena ahlukumeze omunye umuntu ophambi kwakhe ngoba uhlukunyezwe kwenye indawo wasoyeza ubuhlungu manje lobuhlungu afanawo ngaphakathi ufuna ukukhiphela ngaphandle so lonto kuyinto embi kakhulu thina abazane kufanele silwe nawo ukuthi abantu abangaphakathi thina sibagcine sibondle emphefumulweni ukuze abakwazi ukuthi baphile nangaphandle sesingekho ngoba umzalwane mayengena esontweni ekhonza uyaphuma esontweni aye ngaphandle thina suke sisingesekho thina bebandla ahlale lapha yedwa ngaphandle so asimboni ukuthi wenzani but ke into efanele siyenze thina fanele simnike uJesu bese simnike ukuphila athi noma yedwa abe nalo ithemba abe nawo le nto ukuthi abone omunye umuntu abone umuntu njengaye angaboni isilwane awusuka nini mntakamhlongo madoda yes bathi njomani ngiyaqhubeka kodwa nesithakazelo noma ngingena hayi ungaqhubeka amadoda ake ngisaqhubeka ukuthi inkosi ayiqedwe kanjani ayiqedwe inkosi ngempela as uyinceke futhi uyiworshipper kuningi ama challenges enibhekana nawo as nami ngiworshipper you know that ne yes uyenzeka na ebandla makukhona angiyibeka nje lo mbuzo makukhona usisi ebandleni onama feelings kuwena uyimisa kanjani into enjalo kuyenzeka na kube khona usisi onama feelings kuwena ebandleni as umdumisi as futhi hamba amabandla ahlukahlukene angiphendule kanje mina ungabe namalimi njomani ukuthi ngifuna ukuyibeka kahle mhlamba abalaleli bazongayizwa kahle noma babukeli lento mina ukuqala kwami ukumenywa ngimenywe amabandla amaningi kakhulu and isikhathi esiningi bengifica osisi abanzima kabi abahle awusukaneni madoda but into engibe nayo enhlizweni yami nengiyazi ukuthi iyangisebenzela uma ngabe ngifika endaweni ngihlabelela nabantu labo bantu engihlabelela nabo mhlawumbe abanye babo bagcina bengilandela sengiphumile ngaso sikhathi siwesazwana kodwa asibi khona lesikhathi sokuthi uthola ukuthi manje sicela inamba yakho nje manje sicela inamba yakho mhlawumbe mase ngihambile uyayibona ke inamba ingena ku Facebook ingena ku WhatsApp mhlawumbe ngena ilokhuzana irequest ku Facebook but ngisuke lo muntu uthola ukuthi angikhulumanga naye esontweni ungithandile nje wamthanda lo bhuti kodwa ubesaba ukozakene ngoba enye into ke mina enginaba isho yabantu nginaka ukusabeka nje ngumina ngingedwa ngiyasabeka nje abakwazi abantu ukukhuluma madoda so lo iyona engisiza lo but ngicela mhlambe ke phela kuyekuthiwe nogcobo liyayenza lona awusuka madoda uvela umuntu asabeke nje asabe abantu ungena kuyena but nje ayikaze ngihlangabezane nalonto mangikhuluma iqiniso kodwa ke bayangena osisihlambela ku WhatsApp nkosami abingelela athi ngeke ngakubona endaweni ethile ibhuti kanjalo wazi wasidumisela yebo yonke lonto but ke angayihlangane nosisi ozovela ngiqonde ingqonje yathi hayi kanjani nje manje kanjani yabo yonke lonto abaqondi nje manje hayi abakaze bandle chef yasabeka nje hayi bangisaba yathemba bayasababukela nje manje yasabeka uyasabeka bosisi nogcobo ngosiyami nayi mangibuka nje uyasaba siyasabeka bazalwane siyasabeka nibambe kanjalo siyasabeka nje eziphi izakha wakazizwa ngabafundisi izigaba wakazizwa ngabafundisi abathembekile zakwethusa but amagama nomnganga wakhipha inxeko usho nje ukuthi wakweza ukuthi kodwa amagama nje uwagodle kuwe mgcojo amabandla amaningi kukhona lento ukuthi kusetshenzwa ngezinto ubona ibandla liqhubeka kanti alihambi lodwa nje khona into eliphusha engemuva amanye uthola ukuthi mhlawumbe
kukhona izinto azisebenza ezisebenzisa ngaphakathi ebandleni ezima product ezenza ukuthi ibandla ligcine li-exista. So ezinye izinto lozo engeke ngizigage emabandleni ongakuba mina ngagcina ngidecide ukuthi njoba ngimenywa kangaka angeke ngibeke isandla kwelinye ibandla engalasi. Ngoba ngabamba lento ukuthi ukubeka isandla omunye umuntu ongamazi awumazi lo muntu uthi yini ayiphethe. Ngoba ziningi izinto abaziphatha abantu leminyango. Awuphinde lawo mazo uphinde lo line lo. Ziningi izinto eziphathwa abantu leminyango and ezinye zenza ukuthi umuntu impilo yakhe ime ndawonye ingaqhubeki. Yabo iyona into engayibamba loyo babukela ukuthi yabona noma ungahamba kuphi obamba into eyodwa nje ukuthi esakhe isandla nje ungasibeka uNombani. Bekwa isandla umfundisi wakho. Lo omazi omthembile musu ukuyamba uma kwaMathakoli noma ikephi uthi bekwe isandla ngoba uzobekwa isandla uvenuma impilo yakhe ingaqhubeki. Eish. Amabandla amaningi asebenzisa into eziningi ezinye sizazi nathi zingale behind the scenes asiziboni ziyabasiza sibona amabandla egcwala egcwala phakathi kodwa ziningi izinto abazisebenzayo. So mase ngiqeda nje ngithi no bazalwane ake siyeke lento ukuthi nje sivele sihambe sibekwe izandla noma nakephi ngoba ziningi izinto ezenziwayo leminyango. Abanye bafika bafunza abantu, abanye bafike baphuzisa abantu. Zonke lezi zinto zenza ukuthi abantu bagcina abantu bengali understand ivangeli kaJesu. Bagcine bengamboni uNkulunkulu ukuthi into enjani kwabo. Banika izinto bafunza izinto ukuze bakwazi ukuhlala ebandleni. Uselapho nje manje kunebandla leke la trenda kakhulu kwinkundla zokuxhumana lapho umfundisi wakhona wayephethe iSavannah neVoice. If kwakwenzeka kuwena ufika kuleso simo wawungenze njani Ncegu? Wawuzongena kwiSavannah noma wawuzongena kuVoice or wawuzophuma uhambe? Awu transparent nje lapho. Hey hayi ngangingeke nane Voice hayi ngangingeke ngoba iVoice noma ngabe liyadliwa kodwa leliyana ngeke ulazi ukuthi lalithathwephi okokuqala nje ngoba yonke into umuntu ayisebenzisayo ikhona la ethathe khona la lenamandla khona. Ngeke yabo nje abebedliswa lela Voice ikushuthi uma bedlile khona la lithathwe khona la kunamandla asebenza lapha kulela bandla. Angikhulumeke kwale kweSavannah le ababeyithatha ngoba yona vele idrug yodwa but ungathola ukuthi ayifakwe something ngaphakathi njengoba bengishilo eqaleni ngathi sinamabandla amaningi ayexista kodwa kunezinto ezingale esingazazi ezisetshenziswayo manje yilento engikhuzayo ukuthi abantu abayeke ukuthi bahambe bebekwe izandla noma bapha abafundi. Hayi ngiyakuzwa nje mana sezinquma amakhanda adalwa yini